Asiphinde sibingelela ingane zakwethu sithembe wonke umuntu uyaphila. We are House of Radical Intellectuals. Kulaba baqala ukuhlangana nathi nanti igama le channel yethu. We are House of Radical Intellectuals. Sivame ke thina ukuthinta izinto ezixukuzisa umqondo womuntu ukuze umuntu aphile impilo enemeaning. Iwona umsebenzi wethu lo awukho omunye. Siyesatha isikhathi ke mbijana ngoba siyafundisa. Siyacela mhlambe mawuthi uyaqala ukuba kanye nathi usibekezelele futhi ungakhalela idatha lakho ngoba esikhuluma ngakho thina ikhathi zonke kuyokulapha engqondweni. And mhlambe nawe uyokwazi ukuthi kube khona into esile ozoyifundisa ingane yakho ukuze ingane yakho ngelinye ilanga engayithuki ihlathi noma iphila impilo eyihlathi engena meaning. Iyona nhloso yethu nje leyo. House of Radical Intellectuals. Ungasubscribe, ungakhomenta, ungayilike, ungayishare ivideo yethu. Isihloko sokhuluma ngaso namhlanje ngani zakwethu sithi kunzima ukuba ingane yomuntu omnyama. Kunzima ukuba ingane yomuntu omnyama. Sizokuchaza lokuthi sikuthathaphi. Namhlanje umhla ka-13 July 2025 njengoba ngeke ngasho we are House of Radical Intellectuals. Umsebenzi wethu ke ingane zakwethu nanku. Umuntu omnyama waye masithola umlando wayekhululeke kahle kwase kufika belungu bamenza isigqila. Kwafika belungu bevele eEurope, kwafika ama-Arabs noma amaSulumane evele eArabia benza abantu abamnyama igqila not for 30 minutes, not for an hour, not for a day, not mhlambe for a week or for a year. Kwaba iminyaka ngeminyaka. Semasibala thina la eSouth Africa abelungu basicindezela 506 years because abelungu bafika la ngo1488 sathola inkululeko ngo1995. Now uzobala ukuthi mawuhlukanisa lonto ikhiphela ubani u506 years. So ngeke sikwazi thina masikhuluma nani noma mangabe sinifundisa sikhulume labo 30 second enibabukayo ngoba nijaha kuyobuka ezinye izinto engenangqondo. This is a school njengoba ngisho we are House of Radical Intellectuals. Sihlele endlini lana sizofundisa. Mawufuna ukulunga engqondweni uyasijoyina ngani zakwethu awekhalela idatha yakho. Sithema siqeda ukuba yigxila sanika inkululeko oMandela basinika inkululeko. Inkululeko yethu kodwa ingane zakwethu la. Inkululeko yethu ayina meaning. Ibukeka ine meaning kodwa ayina meaning. Uyabo? Abantu mhlawumbe siyesikusho nje lokho as historians ukuthi mhlawumbe abantu ababezosinika inkululeko ababe revolutionary babulawa. Uyabo? Kwasala ke laba ba constitutional. Umuntu omnyama wayinikwa inkululeko ebukeka ine meaning kodwa iqiniso la ikhona. That is why we have House of Radical Intellectuals ngoba umsebenzi wethu kuzokhenika umuntu omnyama umqondo ukuze aphile impilo ene meaning angabi yihlathi ngoba inkululeko yethu yini iyihlathi na class khona. Mhlawumbe umunye umuntu uzothi sisangene emakhanda, asisangene emakhanda ingane zakwethu. Uyabo? Emakhanda siphila saka kunalomlungu lokunencwadi esifunda la endlini ethi Children of the Matrix eyabhalwa David Icke. Kunalomlungu lwapha owaqhamukana lesi sihloko wathi they are none so enslaved as those who falsely believe they are free. Lomlungu wathi abekho abantu abazibona besagqilazekile noma begqilazekile njengalabo bayitshela ukuthi bakhululekile kepha bebeyigqila. Abantu abamnyama ke laba akekho futhi omunye. Umuntu omnyama ukhululekile uzokuthiwa kune democracy, constitutional democracy, kunama institutions esinawo kule constitutional democracy ethu aqinisekisayo ukuthi wonke umuntu uyayifila inkululeko eyayikho lonto le. Into engekho lo sokukhombisa into kunezinto othi mawuyibuka ibuye zine meaning kodwa mangabe usu apply umqondo wakho accordingly ubonda ayikho yonke lento le. Nabo futhi labantu ababenefitayo kulo system they know the truth deep down their hearts. Makwenze kuyilalele lento engiyikhulumayo, you know I'm telling the truth but you will keep quiet because you are benefiting from the system. There are very few abantu ababona ukuthi konakele abaphumela obala abakhulume ngezinto thina sizoyifihla wengane zakwethu noma subscribers ethu engihamba kancane sizoyifihla ngoba once waphumela obala bakubona labantu ababenefita kule
system esinayo njengamanje ukuthi hawu wena wakhuluma okuhlukile sibe sifila idemocracy angithi yena idemocracy kuye because iya benefita kwi system angithi yabo wena mawuqhamuka nezinto ezirong kule system esikuyona usho ukuthi lokhu ku wrong angimele lokho engabe kuma kanje ungathi kusenkingeni ungadutshula ufe ungaboshwa mhlawumbe ungaphelelwa umsebenzi mhlawumbe kungcono mangabe unjengazo ishoshovu lezi ayikabi ngithe namhlanje umhla ka13 July 2025 kunomphathi nje ophethe amaphoyisa la KwaZulu Natal ubaba uMkhwanazi nayo ubona ukuthi kuyayibhedela nje ayikho lento kodwa ke esidini la ka law enforcement uphumele obala akhuluma izinto ngoba zinjalo sonke siyamla ade sasiyibuka lezi zinto uyazi bafowethu mhlawumbe ngizoke ngithi igozololo kancane bese ngidlula uyabona baba kuthiwa uMkhwanazi udinga isupport ingane zakwethu and angikusho lokhu mhlawumbe ngisho ukuthi phela wonke umuntu usekhuluma ngoMkhwanazi ukuze ilento yakhe le izinto lezi i-channel yakhe i-YouTube channel yakhe ichume cha asikukushiso thina lokho thina siye sikhulume nje bese sithi mfowethu mawuyithanda into esenzayo ungasubscribe futhi mawungathandi share kanjalo ngane yakwethu angithi yabo lonto le ngoba we are House of Radical Intellectuals sincitha chopho ezikhulumini amaqiniso ahadlazelayo mawungazwana nezinto ezihadlazelayo usheshe uthunukale uthi uyaphuma ungasubscribe ngaphuma uhambe noma ungabuyanga futhi ngenamsebenzi walutho so njengoba ngisho ngithi maningi even nama videos wabonayo abantu bethi bakhulekela uMkhwanazi we must be behind uMkhwanazi hayi kodwa uthi iningi labo ngoba lenze njalo ngoba lifuna ukuba popular let's talk the truth izwe lethu lelingane zakwethu asikwazi ukubuka izinto zonakala bese sithula futhi kuyajabulisa uNkulunkulu ngathi angayibusisa lensizwa le ayivikele nalabo abafisa ukuyihlasela uNkulunkulu ngathi ngibafisela ngathi bengafa uyabo ngibafisela ngathi bengafa ngoba vele bogcina befile ku right ikhona sihlale nabantu abanesibindi abazophumela obala bakhuluma iqiniso ngoba akusizi ingane zakwethu kuthiwa sabantu abamnyama samaZulu samaXhosa samampondo kodwa siphila impilo engena meaning ngoba kunezinja ezisiphethe ezisixhaphaza inesicayifele lonto leyo mangabe kufuna sivote bese kuthiwa abelungu babecindezela abantu abamnyama kodwa mawuthi uyabuka umuntu omnyama ucindezela omunye umuntu omnyama uthi mawuthi ukhuluma iqiniso ubulawe and awubulawa abelungu beapartheid ubulawa abantu abamnyama ophila nabo kule democracy ekuthiwa siphila nayo iyacika leyo nto leyo that is why sithi asiqhamona nalelo kunjana lesihloko sithi ayikho into enzima njengoba ingane yomuntu omnyama kuleli izwe siphila kulona and they are none so enslaved as those who falsely believe they are free akekho umuntu ogqilazeke njengalo itshela ukuthi ukhululekile kephe bese isigqila siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngathi ngambusisa umfoka Mkhwanazi abamlisayo physically uNkulunkulu amnika amandla kube uyena ophumelelayo ngempi azoyilwa physically bese ukuthi intellectually thina ke ingane zakwethu ayikabi we are House of Radical Intellectuals into siyibeka ngoba injalo inqunu ukuthi uzobhekana izokwehla kanjani emphinjeni wakho noma engqondweni yakho sihlangene naleyo nto leyo asingene lapho mawusithanda ngoba ngisho ukuthi uyasubscribe you share our videos you make comments you talk about us to others mawungasithandi futhi ushiye kanjalo and that's it yabona mawuyingane isihloko sethu siyayikho into ebhlungu noma enzima njengokuba ingane umuntu omnyama kulelizwe siphila kulona uyabona mawuyingane ngiqala la mina ngimdala mangengaka mina noma ungakungibone futhi ozufa ungangibonanga ngimdala mangengaka uyabona mawuyingane esikole uqala la uye esikoleni uyofunda kuthiwa esikoleni bakukhenika ingqondo ukuze uphume ube nefuture kuthiwa mawungayanga esikoleni ngeke ube na future kusho njalo ngeke ngizokusho njalo yabo nami ngaya ke esikoleni that is why I'm an intellectual but zonke lezi zinto esifundayo sifundiswa ngesikoleni esikoleni ufundiswa ukubhala esikoleni yabo nokucabanga ngalendlela abathanda ucabange ngayo uthi ke mase uphumele esikoleni bese uhlangana neshoshovu ezithize ezincitha ubuchopho bese ziyakufundisa ukuthi umuntu ufuna ube intellectual ube incitha ubuchopho but thina we have decided to be radical intellectuals thina silezi incitha ubuchopho eziya all out uyabo
indaba ukuthi umuntu uzofila kanjani mhlawumbe abantu ngeke basubscribe for asinandaba nalonto as long as nitshela iqiniso ayisizi lento engane zakho ukuthi silosincengana into engekho kodwa mangabe sithi siyayibheka lezi ingane zizokhula zibe emgodoyi yamaPakistan zizokhula zibe emgodoyi yamaSomalia zizokhula zibe emgodoyi yamaTopiya zizokhula zibe emgodoyi yamandiya zithwala osimende ziqilazwe abantu bokufika ezweni labo. That is rubbish. Asikwazi ukuhlala sithule singakhenikhana umqondo sithi no, that's nonsense man. Akwazi ukusuka omunye umuntu kwelinye izwe ezonika wena ama instructions ezweni lakho wena ulibele ukudaka utshwala ulibele ukubanga umsindo esontweni uyeke ukucabanga izinto ezinengqondo ezokwenza ukuthi uphile impilo ene meaning nezingane ozoyizala iphile impilo ene meaning. Asikwazi ukuhlala sigoqe izandla sisaba ukuthi abantu ngeke bayithanda esoyisho kodwa ibiyiqiniso. Asenze kanje wathi ngehlisa kancane angikho esontweni angishumayeli ngizongathi ngiphakanyelwa umoya ukuthi kunezinto ezicasulayo. Uyabona lesi isikole lesi isikole lesi uyabona la kunotshani bukhuli kungahamba inyoka. Mina I'm talking about these things because ngayibona imamba black mamba isho kusiqede esikoleni. Okay ngiya understand ngangifunda ngekhathi za apartheid. No isikole siqaleni isiqale ngo91 vele isikole. uMandela idemocracy siyithole la eSouth Africa bekubani ngo1994. I was a small boy ngifunda esikoleni sasinje isikole engangifunda kusona kwaqhamuka imambe yasho kusiqede but angikho ke lapho. Yabo lesi isikole esimahliphihliphi ngoba usibona simahliphihliphi sinje uyazi ngisho uthisha omkhulu wakhona uzwa kuthiwa uthisha omkhulu bazidla imali bazidla vele. Ufica esikoleni kanje kumahlophohlopho engekho amaglass ngeke futhi othisha bafaka amaglass ngeke bakukhuthalela ukuthi isikole sisike utshani. Do you know why? Because izingane zaba ayifundi kulesi sikole. Nazo nje into ebhlungu. Uyabona mawuyingane umuntu omnyama kule democracy ake ngisho kanje kule democracy ephethwe yithi abantu abamnyama senkingeni angifuni ukudlala ngabo. Ngoba nansi into eyenzakala iyangicika lento ingakho ngithe asikhulume ngalento iyangicika. Angazi bafithi manje nendlela nananoke niyikhulume le mhlawumbe nibalekelele kodwa yazi into ebhlungu ngomuntu omnyama mefundile graduate ufundela ukuthi yena ahole kahle aphile impilo engcono not ukuhlakanipha kuyaqhelelana naye uyabo. Uyabona kulesi sikole lesi ingane mayingene la ifundisa incwadi kuphela hayi kanye into enziwa yona ifundisa incwadi kuphela uyabo. Ihambi e-high school kuwesi ke masise high school ihambi e-high school kuphushwa lento ekuthiwa i-percent yabo. Ngangamokhona umhlolo engimjwayele nje ngeke ngimusho isibongo sakhe phela ngoba akukho right. Ingane yakhe ulapha emzinyathi ke kunelokho njani ngicathi umasipala wakhona ukhandule umvoti kube umsinga kube inquthu bese kuba idande. Khona nje umhlolo omkhulu engimjwayele ngaye ngambona sixoxa naye happy. Ingane lapha emzinyathi yayiphase kahle cishe ngonyaka ka2023 mangani unyaka ka2024 beyo celebrate ukuthi i-percent phela ngithi yabo lonto le ukuthi ingane performe kahle esikoleni. But do you know what is beyond or behind that secret yokuthi lengane iphase kahle? Lengane lezi ngoba uyibona exhagene kanje zizothi mase zise high school mhlambe yenza ugrade 8 yenza ugrade 9 yaqala yenza ugrade 10 sekufuna iqale manje ngesabatha nangesonto yathenda isikole. Okay, let's say ngesabatha iyaqala attend isikole noma kuvaliwe ngama holiday attend isikole mind programming by program ukuthi ayithi ifika ka matric isijwayelene nalempilo le yokuthi esikoleni mhlawumbe ungena ngobani ngo6 ntambama uphuma ngo6 yabo no aphuma ngo6 ntamba mhlawumbe uma ngabo 4 and then ubuyele kini. Mawubuyela kini uzofika wenze lokho kwenzayo wenze njani uphinde ubuyele esikoleni mhlawumbe uyophuma ngo10 ebusuku. Yaza loo nto le until uzuqeda isikole uphume ka matric. Awuhlangani nabazali bakho noma kunemicimbi kini awusafuneki kube khona and uzoshawa mawulovile
ngoba okay asikiyeke lokushaya ngoba kuzothi ilungelo nani nani ingane vele mayibed yashawa ingane zakwethu mina ngihambiselana nalokho kodwa hayi uyishaya lokufa yabo lento ukuthi mhlambe ikhangeze isandla mhlambe ushaya uswazi olulodwa wenzela ukuthi uyithusa hayi ukuthi ubhonye ingane kanjengathi ushaya isigqile ngisho umvimbo nje owodwa wanele enganeni imaximum ungaba u3 nakhona ungakhamelela ugcine sonke sakhula kanjalo ngangahlukunyezwa that is why sikwazile ukuvula le channel ukuzonikenika imiqondo but nakhula ngifuna sithi ukufocusa khona ama sports awenziwa ezikoleni zabantu abamnyama la eSouth Africa ama sport ngifuna ukuba specific ngaleyo nto angiphinde ama sports awenziwa ezikoleni zabantu abamnyama okay manake mawuzothi nginamanga ema high school angakini wagcina nokubona kuvakashelwana njengoba de kwenzeka kudala ngama 90s nangama early 2000 ukuthi mhlambe phela thina tesifunda isikole ade kuba khona ama zebra ama elephant ama lion angithi isikole iinstitution yok identify iskill enganeni ngoba lale zingane ngoba zila khona ingane uNkulunkulu angayibusisanga ukuthi izokwazi ukubamba izinto ngengqondo kunabantu abakwazi ukwenza izinto ezama practicals ayisenziwa lento esikoleni uyabo kodwa mawungabe uthi uyabheka at world level kunezinto ezibizwa ukuthiwa yini nesiqale nje la kunezinto ezibizwa ngokuthiwa ama All Africa Games la kuyoqhudelana kufuneka umpetha waseAfrica mhlambe maningi ama sport codes ama athletics abantu ababhukudayo abantu abadlala ojavelin abacibela izinto ngathi imkhonto kuningi bafuthi nani ngiyanibona la ku TV kufika kuba ama All Africa Games bese kuba ama Olympic Games la kwagqama khona uCaster Semenya uyabo bese kuba yini lento ama Olympic Games la kugqama khona uCaster Semenya Akhane Simbini ilomfana lokuthiwa uWandile Walaza nomunye wala eMnambithi sazokhuluma ke ngaye lo wala eMnambithi uzakithi nene wala eMnambithi uzakithi nene njengamanje ngoba ngikhuluma uyena number 1 emhlabeni jikelele ku 400 meters akekho uyabona nje kuma world rankings umgijimi otop ukubadlula bonke in the world as I speak today mhla ka 13 July 2025 umfana omncane wala eMnambithi kuthiwa uzakithi nene wayengafundi ezikoleni zabantu abamnyama can I show you umngani wami my friend engimvakashelayo lapha eMnambithi uneighbor walomfana la unfortunately angaze ngimbone lo mfana ngiyafisa ukumbona kodwa uyabo ngoba nami ngangumgijimi phambilini kodwa ngivaze ngiphumelele ngiyafisa nje ukumbona nami ke ngixhawula umuntu best in the world evela la eMnambithi kodwa akafundanga ezikoleni zabantu abamnyama bese kuba khona izinto ekuthiwa ama world championships lezi la kwagijima khona uUsain Bolt namanje uAkhane Simbini bakhona noWandile Walaza ade kudlala ama world cross country relays sengilibele uthathe kuphi iSouth Africa iyone winile kodwa ngeke ufice ezikoleni zabantu abamnyama kwenziwa ama sport uma umuntu omnyama uqilazekile ngifuna ukusho lokhu uqilazekile nani futhi aniphethe komasipala nifuna sinivotele nihambe nicampaign endaweni zabantu abamnyama nithi nizoletha intuthuko ni disaster nichilo and ufuna nibe shameful ngalododeni wenzayo ngoba niyabona ukuthi kwenzakalani kuma world levels siqake idakamizwa ingane zakwethu ingane zethu sizele zidliwa idakamizwa awenziwa ama sport engane zabantu abamnyama into eniyaziyo ukuletho labantu abazofundisa lezi ingane ukuthandaza nakhona nithandazisa amaJuda esingawazi afika nabelungu bezogxilaza umuntu omnyama ukuthi abe isigqila ukuzangala ufuna afunde lencwadi ekuthiwa iBhayibheli khona ezohleze isigqila forever njengoba desho lomlungu they are none so enslaved as those who are falsely believe they are free bukala umbuzo wami uthi lezi ingane zenu nina eniphila ku middle class enifundisa ko Scott enifundisa ko Richards Bay enifundisa ko Newcastle enifundisa ko Potchefstroom
enifundisa mhlambe kuphi koStenga uyabona la kuma multiracial schools ngeke uyifice lento ezikoleni zabantu abamnyama usimakade emazulwini ngemfunga uyabona nje kokobani konongoma ngikhuluma ngalezi indawo ezamakhaya serious konongoma mhlambe ko emakhaya ko Bergville ko Maphumulo ko Msinga ko Nquthu le elokhuzaneni kohlathi dam mhlambe angiyeke ihlathi dam ingconyane kodwa nayo noma ibhedelise kusemakhaya mhlambe yini kohlazakazi koqhudeni ngakuyifice lento le nako Msinga lapha emachunwini kuphi ezisululweni ngakuyifice yonke lento lena koguqa ngakuyifica lento le lento uyifica enganeni ezifunde ezikoleni la kunabelungu khona bese uyayifica lento le mana ke basithatha apha isikhathi abelungu sokufundisa izingane zabo ukudlala erugby uChadle Close ingane zakwethu ungachecka nje la uChadle Close ubhale kanjalo man Chadle Close uChadle Close at age 20 to 22 ngo 2012 wakwazi ukuwina igolide ehlula umgijimi wokubhukuda wase USA uMichael Phelps owayengahlula sidalo wahlula umfana omncane wala eSouth Africa umlungu owayefunde eWestville uyazi ukuthi abantu abamnyama nje nihlama nje manje liqiniso mina anginandaba noma ningafunda nithi izwe niliphethe kodwa kusala nizihlama nje finish akukho kunye iyasihlaza lento le ingane usho ukuthi uzoyicontainer from the morning till the evening uyifuqa incwadi hayi ingane zokwethu umsana ukuxhaphaza ingane zethu bafethu iyichilo lento enenzayo and iyangicika lento even nalo umhlolo ade ngikhuluma ngaye uthi uyojabulela ipercent eThekwini uyazi ukuthi megeza yena ethi emsebenzini ingane yakhe uyishiya ifaka isikhindi igqoka amateku iphethe induku yehockey ithi namhlanje noma okay ekseni izohamba igqoka uniform kodwa iphethe ini iphethe induku yehockey enye iphethe induku yokudlala itennis enye ibelethe ubhaka ifaka amakhokhayo iyodlala irugby esikoleni angizwe ukuthi ngithini iyoyidlala esikoleni lezethu izofuqa ngencwadi till forever bese ubuka ke uLukhanyo Anlo yabo uSiya Kolisi uMakazole Mapimpi bafowethu ngumZulu mina ne kodwa uNkulunkulu hayi engathi ngabusisa abafethu amaXhosa ayikabi anginandaba noma ungathini vele sihlukene ngoba ngithi ngumZulu sihlukene ngane zakwethu sabantu abamnyama ngiyavuma khona amaZulu khona amaXhosa khona amampondo njalo uyazi ekukhuleni kwami mina ngimncane mina ngiyasithanda isport ingane zakwethu ningixolele ngisithanda kakhulu isport uyazi ukuthi mawufuna umshaya isibhakela ufuna uye Eastern Cape ingakho ngithi uNkulunkulu engathi ngabusisa labafethu abamaXhosa abagcwele lapha eEastern Cape engathi ngababusisa yinhle lento abayenzayo deep down my heart lokhu ngisho deep down my heart uNkulunkulu engathi ngabusisa lamaXhosa agcwele lapha eEastern Cape uyabona kunabashaya isibhakela yabona nje mawufuna umshaya isibhakela la eSouth Africa hamba eEastern Cape uzomfica umXhosa la kwaZulu Natal sigida ingoma nje kuphela nansi into esiyaziyo and iyangicika lento lena ngeke uzuzwe bafethu awekho ama world championships la uzokuzokuthiwa khona kuqhudelwana ngengoma ayikho lonto le hamba njengamanje anginandaba noma ungathini ngiyanazi vele ninamaZulu niyathanda ukulongxuma mase kukhulunywa amaqiniso ngoba njalo fuck off asikhuluma iqiniso hamba eEastern Cape ubuze ukuthi bangaka abashaya isibhakela abagcwele eEastern Cape engimaziyo mina la kwaZulu Natal munye and usemdala shame ulomfo wakamchunu lapha eCathoridge sengimlibelo bayigama lakhe wakamchunu kodwa isibongo sakhe niyamazi nonke nina la kwaZulu Natal ngeke ningamazi ulomfo wakamchunu umfishane wesigora uhuquza abantu ngenqindi obahuquza ngo left uyena esinayi la kwaZulu Natal akekho umunye engimaziyo mina hamba kodwa uye Eastern Cape amaXhosa aqoqa izingane ezincane ayifake kuma sport buka la uyabona lo mfolo take it or leave it umXhosa lo mfolo
hayi kabi bafana hayi kabi ukuthi siguqulana imiqondo la umuntu menza into enhle kufuna silikhuluma iqiniso ukuthi lo wenza into enhle lo wenza nonsense ukuze lo wenza nonsense ashiye nonsense enze okright usiyakolisi lo uma uba nomakazole mampimpi hey ngakwenze lutho amaXhosa kwi-rugby bakwethu ngeke even ngisho commentator ngeke wenze uyazi uNkulunkulu ngempela ngathi nganibusisa bafethu yabona nina enithi manithola imali yenu lapha eEastern Cape ningathengi imoto expensive ebiza amamiliyoni nicabanga ukuthi kunezingane zabantu abamnyama ezicindezelekile kule democracy esiphila kuyo bese nihambe niyiqoqa zize zibe successful uNkulunkulu ngathi nganikhumbula ingane zakwethu inhle lento eniyenzayo. I'm so proud of you guys. Angifuni nje uqamba manga and you make us proud because sonke bafethu ngabe sicabanga ngalendlela lento okufuna ibe kuwe deep down your heart. It's very unfortunate ukuthi imali anginayo ngabe nami ngiyayenza lento la kwaZulu Natal. And ngalokho engikushoyo angikhandi division between abantu abamaZulu nabantu abamaXhosa kodwa umuntu umenza into enhle engane zakwethu wenza into enhle nje and ufuna simcelele isibusiso noNkulunkulu ngathi ngamkhumbula uyazi siyakolisa umfana omncane kimi it's a small boy angifuni uqamba ngimdala kabi nginaye mina ngimdala ngifuna uqamba manga but uyazi ukuthi indlela nemali ngayo ngoze ngife mina ngingenayo le mali usiyakolisana I can assure you unless mawukuthi leyo lamabhizinisi engiwenza amancane eceleni uNkulunkulu uzongikhumbula ephambili but bokusiyakolisa umsebenzi wakhe yini ukubamba leli bhola gijime nalo finish akukho kunye uyabona lo ade ngimcheck siqeda kumchecka manje lo bhuti lo mncane futhi lo fana ungababoni bene intshebe nanga umuntu ongazi ukuthi naye futhi akamdala into etheni ukuthi uyiscora nje uyabo ungadidwa imizimba ingane ezincane lezi lo inet worth yakhe it's about 90 million angikhulumi ke kalo angikhulumi ke nje ekasiyakolisa ucaptain uyena ucaptain walaba agijima nabo noma kazole mampipi inqwaba abadlali khona nomunye okuthiwa ufasi futhi naye and I'm sure vele Eastern Cape angisho ukuthi ngithini kodwa ingane zakwethu yabona nini eniphethe eniloni nixhaphaza abantu abamnyama on the ground uNkulunkulu ngathi nganiqalekisa noma nithi no campaign abantu benganivoteli imbi lento eniyenzayo ukuthi mase niphethe niyeke niloda neniqamba nonisitshethi sasicindezela abantu irugby neyaqalwa abelungu and irugby iyona edominateile the whole world eyala eSouth Africa siyabajoyina and buka abantu abajoyinayo lapha nalabantu ba successful kanjani buka ba successful kanjani this is us why nina abantu abamnyama la kwaZulu Natal ngifuna unibuza kahle impela ezikoleni zabantu abamnyama ningafaka ama sport nonixhaphaza ingane zethu niyise ezikoleni kanti nifundisani Monday to Friday manizophinda nidinga ingane Saturday and Sunday mina ngangitshele mina ubaba wami mina my own biological father he was a domestic worker lapha yakomhlanga Rockstep North efukuzela abelungu izingane zabelungu ngama weekend nginitsheleke iduphungandini zisuke ezibhukuda ifundisa ukubhukuda sifundisa ukudlala erugby sifundisa ukudlala ama netball zenzo athletic kwenziwa ama sport uhamba yele ko Northern Cape ko Free State ko Pretoria every weekend amabhunu egcwele ema ground adlala irugby ayagijima kwenziwa ama cross country hayi le nonsense enonixhaphaza izingane zethu nivalele esikoleni nangama weekend that's rubbish my friend I'm telling you nanombani noma athi ufunde kanjani inonsense lento enenza and into engicikayo izingane zenu zifunda nabelungu ngama weekend zenza exactly into engisho ziyagijima ake ngibuze nje nanga uzakithi nene mawungamazi ngena la ku YouTube noma ungene ku Google utype zakithi nene athletic noma athlete uzombona uzovela ube la eMnambithi uhlala eThekwini mengekho la eMnambithi usuke eseThekwini ngoba ubase eThekwini utrainer khona bese hamba umhlaba wonke ke lo mfana omncane kanje incane bafethu la mhlawumbe lafana wango 2000 mangena wango 99 he travels the whole world egijima ama yonke lezi zinto lezi oma Diamond League elala emahotel aphambili unama sponsor unayo yonke into kodwa besifunda isikole engane zakwethu aniyeke lento enenza abantu abamnyama niyasihlaza man cha niyasihlaza shame futhi kube sihlakaniphile la emakhanda ethu ngaba sinivoteli kangaka ngabe ivoti siyalidivide noma niphume emandleni ngoba yikho lento yeni buka izingane zethu ungizwa ngathi ngicasukile kufanele ngizele nginengane man
mina la ekhaya ngisebenza ngenkani ingane zakwethu angikaze ngibe yisosha kodwa la ekhaya siphila ubusosha la ekhaya ayikho ingane ongena la ekhaya idwetshiwe emzimbeni mina inethathu ngiphila ngimfunga umacabashe emazulwini ayikho eyongena la endlini ifuqa ugwayi ayikho ngoba ngifuqa ugwayi angidwetshiwe emzimbeni and ayikho yofaka amagolide nefaka lezino lezi ezipoku lezi nifaka ngoba nihlanya kanje emakhandeni umuntu ufune be umuntu uphaqa njengengane ebhunu netshani ube umuntu ningalona enza konke lemsanganweni ayikho and ngeke uphume mina la endlini uthi esikoleni igqoka ishirt lingaphandle kanje angiyikhulumi ke ukuphuza utshwala and akulona ishirt lesikole leli and akuyona iuniform yesikole uyazi kodwa buka la lo ulandela izingane lo ubhiphethe ubhiya uyiphethe and I'm sure iphethe umese ke le yabo lezi hambe ephuze zesikoleni ziphethe umese ziphethe insangu ziphethe ama drugs uthisha methu yakhuza esikoleni qhamuka umuntu oka Department of Education edistrict noma eprovince ethi kuhlunyezwe ilungelo lengane uthisha kumele ashaya ingane manje uyifundisa kanjani ngoba lengane izokuthuka nje kubiza ngesifebe ikuncome umiss phela umiss bamanje noma othisha bamanje umiss mangithi umiss ngisho ukuthi uthisha njalo kodwa lo wesifazane thina sakhula kanje kuthi umiss kwakuthiwa umiss bani sasithi umiss uthisha wesifazane lo wesilisa sithi uthisha ubani uyabona nje mangabe umiss wesifazane noma uthisha wesifazane sorry safuna isikole ngama 90s thina ma uthisha wesifazane yabo lembodla izokushela le izofaka ikapisi ngenkani idakwe na insangu kuthiwa ufuna uyifundisa mase kwenziwa ama moderation nje uhluleka ukuphasisa lengane kuzofuneka uadvisor wakhe akubuza ukuthi ngizokulekelela kanjani ukuthi uphasise lengane manje uzomphasisa kanjani umuntu odakwe utshwala umuntu odakwe insangu uzomphasisa kanjani kunzima ukuba uthisha yabona nje ukuba umuntu omnyama kule democracy esiphila kuyona kuyi challenge shema ngifuna uqamba manga ngani zakwethu mhlambe kuningi besingakusho kodwa nje kuyisicelo lokho uyabona manini nika Department of Education I don't care ukuthi ni whether use Pretoria mhlambe use kwaZulu Natal anisize kanjani ke nike lobu buduphunge nibenzayo ukuvalela izingane zethu esikoleni ngama weekend yisabatha yisonto izingane zisakwazi ngisho kuye esontweni nezingane zakwethu yisabatha yisonto nivalela izingane ezikoleni ingane ingena ngo-7 esikoleni ngiyavuma ngo-8 uthisha uyaqala ukufundisa ngo-3 siyaphuma isikole manje ingane izokwenzana esikoleni after hours kanti yini enisuke niyifundisa during the working day from 8 to 3 yini lento eniyifundisayo yini mhlambe ngiyabona mangabe sekuthiwa it's towards final examination sekwenziwa ama revision usungayitshela ke ingane usungayitshela ke ingane but i nonsense lento eniyenzayo ingane zakho mina ngifuna unitshela it's just rubbish noma ungathini uthini it's just rubbish I'm telling you it's rubbish nazi ingane zabelungu ziphumelele empilweni nina nichaphaza ingane zethu nifuqa ngencwadi weekend to weekend hayi bafowethu hayi 69 lento enenza it's just rubbish funitshela straight and futhi nina no you guys are traitors ngoba nithatha izingane zenu noyifundisa nabelungu bese nenza konke lo dote enwenzayo ezingane zabantu abamnyama abaphuwa nani abantu abaphuwa ke nicabanga ngendlela edecent man yabo makufika labantu aba-rich bezo-campaign mhlawumbe ningabavoteli nika nicheck nala ku-list ukuthi obani abanye abantu eningabavotela nishintshe lezi zinto lezi mhlawumbe umqondo izosebenza ngoba yikho lento engane zakwethu ngisho omasipala mina ngifuna ukwenzela umzekelo yabo kunalento ekuthiwa local government omasipala baphuma labantu bethi sivoteleni so lethe intuthuko kini bafethu senihlulo kwakukhana nje athletic club ezoqoqa izingane emphakathini yeke ukudaka utshwala just kuthiwa nje umasipala nje nomasipala lapha kaMaphumulo ngoba phela ukhona umasipala kaMaphumulo awukutshela abantu bakaMaphumulo bestroy yabona nje abantu basemakhaya koMaphumulo indawo ngizazi kahle la kaNongoma koMsinga koNquthi koBackville yazi ingane zalapha zi strong ngabe ingane zakulezo ndawo ngoba ayihlezi idla lezi cifenyana zokudla ezenza umuntu ebe nomzimba obuthaka emzimbeni zi strong by nature ziya walk amazi esikoleni ezinye sahamba ngeenyama zesikoleni barefoot njengengane zaseKenya ungabona abantu baseKenya begijima kangaka ukuthi abantu abaphethe esport lapha bahlelekile emakhanda abo
thina sisenkingeni la ngani zakwethu sisenkingeni futhi ayencane besicela ukuthi ake nibuyise izipothe ezikoleni zabantu abamnyama nina bothisha fundisana izingane ngesikhathi esibekelwe izingane intambama ayikihlala ekhaya nifundise ngendlela njengabelungu ayike ingane yabelungu enza lo doteni wenzayo ukuze ingane iyazi ukuthi okay sengiwenzile umsebenzi wasesikoleni sengiye ekhaya ngenza umsebenzi wasekhaya ngeweekend ngenza into ezongenza ukuthi mhlambe ngiphile phela ukuthi ufundile ngane zakwethu akusho ukuthi uzophumelela ngemfundo usiyakolisa bomna usiyakolisa mina engangiqasha mina usiyakolisa mina noma Mpimpi bengangiqasha bangiholele futhi bengezwe nokuthi benzani mabengiholele ngesport nje ngane zakwethu hayi ngokufunda ngesport besingalwi ke besingalwi besiza sikhuluma iqiniso ngoba linjalo nje thina siyasilithanda ukulikhuluma silishiye limahliphihliphi noma ngathi asihlelekile fuseke vele wena nokuhlela kwakho kodwa usala uphuwa deep down your heart you know we are telling the truth uhlelekile kodwa wini uphuwa umgodoyi winja ugqilazwe ezinye izizwe sithuthandini ufuna usilaleleke khona nawe uzoba khona into esilo ezoyitshela izingane zakho ukuyeka ukuthi sikhuluma ngalendlela esikhuluma ngayo thina wena uzama ukukhuluma ngendlela eright ukuthi vele uma ukhuluma nesilima kufuna ukukhulume kanje akukho futhi okunye mawusithanda uya subscribe you share you comment and you like mawungasithandi ushiye kanjalo futhi uNkulunkulu yabathanda bagcinisa abatha uzuligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke nisale nenkosi bafethu inkosi inibusise siyabonga.